sanibingelela futhi osukwini oluhle la namhlanje kumhla ka1 enyangeni yesithathu kunyaka ka2024 bazalwane emakhaya namhlanje futhi uDR DUBE TV usiphathele okunye siyababona uhamba nomkhulu Mbede bazalwane ningakhohlwa ke bazalwane ukuthi umkhulu usegoli kaNdonga ziyaduma namhlanje uthi phuthumani ngobuningi benu uthi sheshani ngobuningi benu nizomfica enilindile elindele ukuthi aphinde futhi anisebenze asisize bazalwane abalaphi bendabuko ke laba bazalwane lazi udaba mkhulu nazi sicela ukubingelela futhi siphinde sikwamukele futhi ohlelweni lakho mkhulu ninjani. Yebo sanibonani balaleli. Yebo mkhulu. Siyaphila thina. Yebo mkhulu. Ke namhlanje ngithi hayi ake ngizokhuluma ngenye indaba enkulu ekuyona ekhathaza abantu emndenini eminingi. Yebo mkhulu. Kulelwane lana ezifushane lezokuthiwa imikhovu notokoloshe okwenzekayo ngokujwayelekile kwesikhathi zazishiwe abantu abadala mhlawumbe zayishiwo omkhulu mhlawumbe lozolwane zayishiwo ubaba wekhaya mhlawumbe baba wekhaya mhlawumbe lo wethakatha mhlawumbe umkhulu wethakatha mhlawumbe wezama ukuphilisa mhlawumbe izingane zakhe manje nakuseshonileke manje izingane ke seziyaxakeka ukuthi ungabe kwenze njani ekhaya ngabe sibulawa abantu yini ngathi cha akubona abantu ababulalayo yile nto yasala komkhulu siyahlupha manje ihlupha kanjena ke lento iyalala nezingane iyalala nawo bonke abantu egcekeni iyiphenduleza yonke into inkathazo kakhulu lento ngoba ayifuni ukuphuma kalula uma ngathi likhipha ngentelezi nje ayivumi ukuphuma ngentelezi ingaphuma namhlanje iphinde futhi ibuye ngakusasa iyahlupha nginayo ke mina induku yami engiyiphethe la le nduku le iyakwazi ukubakhipha kodwa mengibakhipha ngokubancenga ngicela uxolo kubona ukuthi ngiyabathatha angivele ngilwe nabo ngoba kusekuyinto yale ekhaya le eyakhulela khona ekhaya umkhulu isile iminyaka mhlambe u100 iyahlala ekhaya isingesenayo indawo enye yazi siyazi iyale ekhaya ingako nje nenkani eningi inyanga ziyalimala ishawa lezi zinto. Yebo mkhulu lezi zinto ziyashaya ziyashaya impela mekushayile ngempama kube ngathi ushawa yensimbi shawa uquleke impela uzabe yakushayile into engalungile le ya ngiyengikhipheke umuthi la. Yebo mkhulu wami wempuphu yengakhuluma ngawo kade ngikhuluma ngazo futhi lezi zilwane ngikhipha lo muthi wami wempuphu ngihambe nawe ngiye kwakho noma utshela ufike wenzekani khona uzokwazi ukuyikhipha lana kuyofuneka ikhanda lengulube kufuneka utshwala bezulu kufuneka amasi ngizofika ke le ekhaya ke emzini wakho ke mina ngifike nalomuthi ngithathe le nyama lengulube ucezwana omncane ngulukhuhle lo muthi wami yebo ngulukhuhle bese sifaka emlilweni khona la ngaphandle la egcekeni khona egcekeni ngifaka emlilweni ke ishe le nyama ngesikhathi isha le nyama le bazozo laba legcikelo lafa labafushana abahlupha ukuthi hayi la inyama esikhona nalomuthi vele uyithwebula ukuthi zisondele ayisondele la yebo izobe seziyasondela ke bese isondela ke mase uyayichazela ke noma ngaba uyibonanga ke ngamehlo bose uyayichazela ukuthi ngiyanithatha manje khona le ngiyonibeka khona ngiyanicela ukuthi ngiyanithatha ngiyonibeka endaweni ethize la ngiyonibeka khona suthatha le nyama ke nalotshwala bezulu nalamasi uhamba nako ukuthi cela ngilandele makhosi amakhulu ngilandeleni uyincengele kahle uhambe uyithathe uyise mhlambe ngasemfuleni noma uyise ehlathini sofika lapha ehlathini moseke ubeka le nyama ubeka lotshwala uthi naku ukudla kwenu siyayidakhela manje uthi suyigambela amango uthi ngizobuye nginilande la yebo mkhulu yena ngithize nje ngizonilanda nginithathe futhi
okwamanje ihlala ndani idle nayo inyama yidlana nosuthi buzana nabo utshwala ngilindeni la lindeni ngiyabuya ngila ngithisi yebo usuyayithakhela kusuyishiya bazosala konke abalanga ngoba bayithanda inyama utshwala babuthanda bazosala beyitika ngenyama ke bedla hayi ubashiye kanjalo mase uphuthume emuva ke lapha kulwa muzi siyafika kulwa muzi ke usiyawubethela lo muzi yebo mkhulu khona umuntu wami engishaya ngawo nje kwashukela ushaye ngawo uphinde futhi ubethele nangomunye uqinise nje kahle leli igceke uqinise kahle igceke ukuthi uma kwenzeka iphutha kungathi uma usuthi kuyabuya ngala kusoqinisile kodwa ke ngeke kubuye kuzohlala lapha uhlala nomphela mase ukushiya kanjalo thatha abantu bakhona bageze ngentelezi ke bageze ngentelezi bathathe bageze kuzophuma wonke lo doti osuphakathi kubona ngoba phela lento iyahlala ngaphakathi kumuntu futhi bangamabhadi amaningi umsebenzi awukwazi ukuthola kahle into zakho niyayihlangani nemali ukuthi uyayihlanganisa kuyaganga nje lento ulala nezingane kwenza izinto eziningi yona kuyinto engalungile kona bayithanda abantu kodwa phela uma uyithanda phela kufanele uyithole mengicabanga nje kufanele ukuthi uma uyithola ukwazi ukuyifundisa ke izingane zakho ungabe ukuthi imfihlo yakho yalento ngoba ekugcineni uzohlupheka zona yebo mkhulu ngibeka kanjalo ke le ndaba ilapha ake ngibuze mkhulu konje mkhulu uma zikhona mhlambe egcikeni ungazi wena ukuthi zikhona uzibona ngani impawu zazo impawu zokuqala nje ukuthi uyaphupha uphuphulele lentombi sokuzona ke lezo ke sekusuyilala nani uma uthi wena mhlambe umfana mhlambe uganiwe mhlambe uqoniwe uyafika ufika lapho ungabe ilutho kulonto uphenduke ngidididi kube sathi hayi induku ingavumi kanti ulala nalento yona ke leyo nto ke obona ngayo nanokudla futhi okuthengile uyabona kusheshe kuphele yebo ungazi ukuqedwa yini hayi ukudla kuphelile wena njalo uhlezi ukhokha imali nje kanti udle lezi zinto ukuthi aniqhumene nayo umuntu ekade eqhumene nayo yilo osashona kudala manje nini aniqhumene kodwa sokuhlala ekhaya kwaphela kwale ekhaya kwena futhi kuyanazi namagama enobani nje kodwa manje aniqhumene kahle yebo mkhulu yebo uyakwazi mhlambe mkhulu ukuxhumana nawe uma ukuthi uyakudinga lokho uma udinga lokho uyakwazi ukuthi ungaxhumanisa mina nako ukwazi ukuthi uxhumane nako ukwazi ukubona ngamehlo ngithathe nje iphepha elibrown ngicobisa uveselini nje kahle mase ngiletha amakhandlela ami bese kuba khona umuthi ozowuphuza yebo nje idosha elingakanyana uphuze lo muthi ukwazi ukuyibona ke manje sizokwazi manje ukuyibona ukuthi awunaba sizokwazi ukubabuza awunafika nimuphi unyaka kanjani nani ubani wanibeka la ekhaya sokuzosho ukuthi hayi mhlawumbe ugogo wakho wasifuyile sahleli kahle logogo wakho ngeminyaka ethize awuna hayi ke sengiyanicela ukuthi ke sixhumane nani sikwazi ukubonana siyakwazi ke futhi nawe ukwazi ukuyibona yebo mkhulu seniyakwazi ukuxhumana nazo siyayifundisa ke lo mpilo yakho ngase uyifundisa zona kodwa uma kwakuphila ngokuthakatha yebo sokwazi ukuthakatha bona akusayazi indaba yokuthi wena uzothi wena hambe uyolanda imali akuyona imali kwazi indaba zokuthakatha ngaphandle mozoba lenhlanhla mhlawumbe ukhokho wakho mhlawumbe umkhulu wakho wayazi imali ayisukuyijwayele kodwa kuyafunda kwana uma usukufundisa okay mkhulu yebo babukele emakhaya siyabona ke ukuthi umkhulu ucwijile futhi namhlanje uhamba nomkhulu ubabulembede naye la eceleni babulembede ake sikudedele nawe usichazele futhi baba angibingelele ngibonga ukuthola ithuba ngibingelela abalaleli bonke zonke indawo yebo indaba enkulu le yakhuluma ngayo uDokotela DUBE ngoba lezi ilwane zihlupha kakhulu futhi seziyonile imizi eminingi yebo
ngoba lezi zilwane akuyona into oyibona kalula. Isikhathi esiningi njengoba eseshilo kuba nempawu ezithile. Kodwa ungeke futhi usheshe ubone ukuthi kuyini okwenziwa. Yebo. Ingakho nje abantu abaningi noma ethi yohlola kuthiwa nesilwane. Asikhiphe namhlanje sasathi yohlola kome kuthiwa nesilwane. Kwesinye isikhathi ilezi zilwane njengamanje ezenza okungekona ngoba umnikazi wazo phela obekade bekwazi ukukhuluma nabo besebenzisana kahle nabo akasekho. Yebo. Nina kana azinazi ananizazi aniqhumene kodwa niyayibona impawu zenu imenda izuba khona la noganayo kuyabhidlika buye abafana nabo abagano impilo nje ayibe yinhle la ngoba kugida lezi zilwane la ekhaya ayisenamnikazi. Indlela elula ke leyo uma ngabe kukhona izinto ezinjalo uxhumane nabo abodube akwazi ukuyikhipha lezi zilwane. Yebo. Konje baba nitholakala kuphi indawo la eGoli? Njengamanje sila eSoweto. Yebo. eProtea Grand. Uma uza la wehle engine garage bakubiza nge-extension 35. Yebo. Wakho Marine khona short left omncane uAmethyst enambeni u36652. Yebo. Inamba ezalana leyo sitholakala lapho sibakhona njalo makuphela inyanga kuyenzeka futhi noma inyanga engaphelile tholakala khona umuntu ozohlala la ngoba ibranch le ivulwe ngokusemthethweni sengisho ukuthi yazini ke leyo nto. Yebo. Makwenzekile sambe sonke sibuye sibuye futhi kuze nisizakala. Namba ke yami njengamanje asayisho ngobabudube naye. Yebo. 078 040 7657. Yebo. Na umkhulu sicela shiyele yakhe. Ethi yami 072 544 6279. Hayi babukeli nazizwela ke namhlanje zishubile futhi ephuthumani ngobuningi beni phuthumani umseduzane nje naseSoweto eProtea Glen kuphuthuma ungabe usalipheka lelo bhodo lele lishiye phansi nangu Dr Dube TV eduze kwakho umzomtshela inkinga zakhe aphinda kusize nawe usho ukuthi ukhala ngani. Babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi nilike niphinde nisubscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo. Mkhulu ake siphumeni ke manje sivaleliseni. Siyabonga abalaleli sale kahle nibe nosuku oluhle. Yebo siyabonga. Ngaba nomantokomane ufambatsha makhuphuka amantokomane. Hayi still no doubt uzoza wena. Ungajaha ukhosi ngeja mfana sekhothi impembe yomini.